kwi Christianity kuphela la khona uNkulunkulu athi kulungile ngiyababona abanecala kodwa leli cala labo lizokhokhwa yini. That is the gospel. Ngibe kanjena mhlambe sifunde nje nasi scripture because ayikho inkolo efundisa le, ayikho inkolo eshumayela lokho. Hence kunemibuzo yokuthi abantu abangal-understand ivangeli bethi uma ngabe uJesu uNkulunkulu pho wafa kanjani, because aba-understand ukuthi that's where the gospel, that is the gospel. Lokhu ukuthi wafa, lokhu ukuthi uJesu before azokufa wathi ngifuna isimo somuntu. Why ngifuna isimo somuntu? Ngifuna umzimba. Why ngifuna umzimba? So that ngizothola ukufa. So ukuba inyama he became. Now lokuthi uJesu Christ uNkulunkulu abe inyama, lokho kukodwa kuveza uthando uNkulunkulu olukhula nalo ngomuntu. Ngifuna ukuyiphinda le ngiyazi imiss call kwabaningi. Engakafeli izono zabantu uJesu. Engakabathetheleli abantu. Right. But the mere fact ukuthi athi uNkulunkulu asime kancane. Ubani? uNkulunkulu. Athi ngizofana nomuntu. Lokho kukodwa kudemonstrate olukhulu uthando uNkulunkulu analo ngomuntu. Angibe kanje my brother. Ivangeli lethu aliveli ngengelosi. Akukho la kuthiwa khona sifunda khona embhalweni kuthiwa ingelosi nake lethe umlayezo kufomeka idoctrine. Kodwa masizwe ingelosi zenza umsebenzi lapho uthothi mhlambe khona wayeboshiwe.